Ngikubingeleleke mbukeli lezi indaba ze-1KZNTV uyifundelwa uSamukeliso kaNqulunga asikubhekele lezo ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Etheku ihluba udlubu ekhasini. Uyazwela Umkhizo Ejazini Kubashayeli. Kanti isafta isamukele esikashukela. Imeya yomkhandlu dolobha itheku umxolisikhawunda uthi ke isinqumo sokuvota ngokungahambisani nabo kwamaqembu abambethe ngubonyenawo kumasipala itheku sileleke eqenjini elibusayo kwaziseke yilo elibuyekeza ngobunjalo bobudlelwano. Ukhawunda kusho kanje enkulumeni abenayo neziko lezindaba nalapho ke becacisa ngodaba oluthinteke ukuphazanyiswa kokuqoka komphathi dolobha phecelezi ke uCity manager. Imeya yomkhandlu dolobha itheku umxolisikhawunda umile ekutheni buhle ubudlelwano bakhe naloyo oliphini lakhe. Ukhawunda usho kanje ngesikhathi kuqhubeka isithangami nabezindaba kulandela ukubhuntsha kokuqoka kwaloyo obekulindeleke avale isikhala sokuba umphathi dolobha phecelezi iCity manager ngolwasemzini. There's no competition. We work very closely. So if you find deputy mayor working there, you interview him, what is he doing? So he just give you answers. There's no problem about that. Ukusebenzisana kwama-political parties njengomeya ngisithunywa kusingethwe inhlangano ezisithumile. So izona ke ihlanganayo zibheke zikancane kancane ihlale izihlolisisa ukuthi kusasebenza kahle ubudlelwano noma busebenzi kahle noma iziphi inqomo efanele zithathwe ukudlula kulweze sezithathiwe ubulungisa mabungalungile noma ukubushayela ihlombe makuhamba kahle. So ngicela ukukushiyela lokho kwabezepolitiki. Lokho kuza ngemva kokuba amaqembu aphikisayo emkhandleni wetheku ale aphetha ukuba kuqoke uMax Mbili njengozothatha lesi sikhundla. Ukhawunda uqinisekisile ukuthi kulandelwe imigudu efanele kanti futhi kungamampunge ukuthi kuxambukele ezepolitiki ngesikhathi kuphakanyiswa igama laleyo obeseqokiwe. Ukhawunda uthi ke bazosithobela isinqumo sokuba kumiswe lokhu kepha bazoxhumana nezinhlaka zezomthetho ukuzwa ukuthi ngakube lesi sinqumo esiphusile yini. Okuzokwenzeka la ke manje ilokhu njengoba umkhandlu uchithile umbiko wepanel ukuthi awungathathwa awungamukelwa sekufanele thina njenge-ESCO ke manje esigungu esiphezulu somkhandlu siyobuyela emumva siyobheka ukuthi ke lesi sinqumo ke sisi-implementa kanjani thina efanele siyo-implementa lesi sinqumo somkhandlu hayi ukuthi siyosibuyekeza kodwa futhi ekubhekeni sisenza kanjani sizobiza bezomthetho bezosiluleka ukwenza ukuthi noma yikuphi esikwenza kube ngaphansi komthetho obusayo eSouth Africa. Kuzokhumbuleka ukuthi lesi sikhundla besiphethwe uSipho Nzuza noshiye ngemumva kwezinsolo zenkohlakalo maphakathi nonyaka owedlule. Umhlazi wezepolitiki uKhanya Velakazi uthi ke ukunganikwa ithuba kukaMavundla kungaba ke ngesinye sezizathu esimenze wangavota nokhongolose. Uthi ke makhulu amathuba ukuthi okufuze lokhu kuphinde kubonakale ukuya phambili. So lokhu uMavundla engenile njengodeputy mayor yini impact akade sebenayo? Has he been given the opportunity yokuthi ayitshengise because the fact ukuthi the ANC is actually controlling umkhandlu was in a large part because of iparty yakhe uMnumzana Mavundla. So this issue le abanayo manje with uqoqo MM could be a direct result of uMnumzana Mavundla feeling sidelined by the ANC, which in essence was supposed to be a coalition now. So is it blessing the ANC is not doing for Umnumzana Mavundla, or are they having an issue with the candidates? If people ESCO are voting along party lines, then obviously things like these will happen. But if they vote upon ethical principles, this is the right candidate for the right job, regardless of affiliation, then inking is kanjenge. But until abantu besabamba ulayini wenhlangano inkinga enjena zizoqhubeka ukuthi siyibone. Izindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngisithekweni. Ukunyuka kwaphethiloli ngesivinini kuleli kushayeke kwezwela kubanikazi bamatekisi njengoba bethi ke abasayenzi inzuzo laba ke usomatekisi babhaleleke uhlalo wenhlangano iSanthakho esifundazweni kwaZulu-Natal bambikela ke ngokuthi bayasaba ukuthi kamatekisi abo asengcopheni yokuthi ke adliwe yibhange ngoba ke imali ayisangeni ngendlela ejwayelekile.
Yize uhulumeni eyenzile imizamo yokuthi angenelele kwintengo yapetroli, ukunyuka kwawo namhlanje kuyalumela ikakhulukazi kwimboni yezokuthutha yamatekisi. Usihlalo walenhlangano KwaZulu-Natal kwisifunda uMgungundlovu uSifiso Shangase uthe kunzima kubona ngoba awukho uqhatha abawutholayo vela uhulumeni. Vele kumanje sezikhona incwadi esisizitholile ziphuma kuza kwethu kwezinye zeyifunda kwisifunda saZulu-Natal bekhalaza ngokuthi bayanxenxa bayanxusa ukuthi ayi kodwa ifika umhla kaJuly u1 besinyusa ngawo bobe sebedlelwa imoto bobe sebedlelwa imizi ingane zobe seziphumile ezikoleni enxa yokuthi abasakwazi ukwenza inzuzo banengcindezi enkulu ababhekene nayo okusho ukuthi ke ubuholi bethu uzofanele bubuke ukuthi udaba njengalolu balixoxisana kanjani bese ke futhi ke sidlulisela phezulu ku-national. Uthe basiqonda isimo somnotho wakuleli kepha nabo kumele bazuze ekugcineni kosuku. Upsound 2 Sifiso Shangase. Kodwa ke simile njenganalesi siyesisho futhi ukuthi asifakile amahanisi njengemboni ngoba isimo sonke umuntu uyasazi siyenzeka phambi kwethu angangoba sifuna ukuqola abantu bakithi siyasiqonda futhi nesimo ke somnotho ezweni simi kanjani kodwa ke egcineni uma nathi sogcina sesilahlekelwa lokho kusiphilisayo kubalekile ukuthi mose businessini wenze inzuzo ngoba phela ukusungula kwebusiness ususungulela ukwenza inzuzo akekho umuntu owasungulela ibusiness ukuthi yena alahlekelwe. Ushangase uthe banohlelo abasebenza ngalo uma bezonyusa imali yokugibela ematekisini. Endaweni ezingamabanga amafishane imali sikhuphula nge10 bese kuthi ke amabanga amade ibona bazobuka ozakwethu ukuthi ke engakanani imali abayikhuphula ngayo kodwa futhi 10 ke mawulibuka sithi it's minimum ukuthi imali esephansi unganyuka kuba 2 rand unyuka uba 5 rand ubuka ukuthi umsebenzi wakho udingani indawo esebenzela kuyona amabanga wasebenzayo ungaphela le mali lena ayibhekile nje upetrol kuphela ibheke ukuthi imoto zibe sesimene esiphilayo isiphinde sikwazi futhi uholelo zakwethu sikwazi ukuthi sibambisane nabo ngoba imoto wear and tear amathayi kuyadingakala iservice kuyadingakala zonke lezo zimo ke lezo nabagibeli fanele bagibele imoto eziphilile. Khona manjalo baphawulile abantu ngokunyuka kwawo petroli nokuthi ngahle kube namuphi umthelela ngokwabo ukubona. So ngodaba kwenyuka kwapetrol kuyazwela kakhulu ngoba manje sifanele kasithini sisebenza kanzima kodwa ke ngenxa ukuthi uhulumeni ukwazile ukuthi asisize asengezelele kwi-tax befaba yonyuka kakhulu kona kodwa ke uma kunjalo kodwa kusafana ngoba phela behleli kunzima isimo somnotho njengoba sisenyuka nje ne-lifestyle yethu iphila grocery xa usinyuka petrol nayo inyuka yonke nje into so uthanda banzima kakhulu. I think it's going to have a big impact in the economy because it's going to affect the delivery of the price to deliver goods to from the farms to the shops. So that's going to have a very big impact, which has already been, the economy's already been damaged by COVID. So for the people to still afford that and with unemployment being at the rate that it is, I think we're going to, you know, the individual person in the street is going to struggle to be paying everything, as well as the fact that other things are going up by much more than what the salaries are going up by. So I think the standard of living is going to, people are going to struggle going forward. Yonke into izo affecteka ukudla everything ephathelene nje nomnotho wakulelizwe uzo affecteka ngoba yonke into based ku petrol. It's affecting me really negatively, like it's doubled my fuel costs quite literally. Like before lockdown it was still like around 10 and now we're chilling at like 21 rand a litre. Yeah, but I don't know what's affecting it because the price of oil's actually gone down. So in my opinion, so should the price of petrol, but I guess it's one of those things. I'm just going to say corruption for the win. That's all. Yeah, thanks for having me. Kubiku Ayanda Dube, wezindaba ze1KZNTV, Umgungundlovu. Uhlalo wenhlangano emele abalimi bakamoba okuyimboni ekhiqiza ke ushukela iSAFTA usiyabonga Madlala uthi ke basithokozele isinqumo sokungaqhubeki nokunyusa kwentela kashukela kwazise lokhu kusho ukuthi ke uhulumeni ke uyazelwana nalemboni ebizoshayeka kakhulu ngalokhu. uMadlala usho kanjena ke kuzokhumbuleka ukuthi ke bekulindeleke ukuba kuqale lo mthetho ukwenyusa kwentengo kashukela noma kwezinto ke ezinoshukela njengesimemezelo esenziwa ungqongqoshe wezezimali nobekulindeleke ke siqale mhla lulunye kuMbasa. Ukuguqulwa kwesinqumo sokukhuphula intela kashukela kujatshulelwe inhlangano emela abalimi bakamoba kuleli
iSouth African Farmers Development Association njengoba ke usihlalo wayo uSiyabonga Madlala ethi ke lokhu kufanele nokususwa komthwalo emahlombabo. I-sugar tax angithi utaxwa abantu abathenga ushukela kithi ukwenza ama-sugary drinks. Manje ke bekwehliswa kwezinga lokuthenga kashukela wethu. Ingakho sesikhala kakhulu ngayo i-sugar tax esekuqaleni ukuthi isinciphisela ama-customer, isehlisela izinga lokuthenga kashukela wethu. Kodwa ke ukunyuka kwayo bekuzoba even more impactful and kusilimaze kakhulu. Noma ngabe ukuthi besifisa kube ne-moratorium straight ku-sugar tax, kodwa ukudifera kwe-increase kuyasijabulisa kakhulu, siyakwamukela. Uzokhumbuleka ukuthi ungqongqoshe wezemali kuleli ngesikhathi ethula inkulumo yakhe wamemezela ukunyuka kwamanani emkhiqizo enoshukela. Njengamanje intengo kashukela ihleze ku-R2.21 igram elilodwa, kanti ke bekulindeleke ukuba libe ku-R2.31 kwazise umthetho wokunyuka bekulindeleke uqale ekuqaleni kwenyanga ephezulu. uMadlala uthi ke lesi sinqumo sibuyisa nethemba ngezivumelwano uhulumeni anaso nabalimi ngaphansi kohlelo i-master plan. Ngicabanga ukuthi indaba kamanyolo vele kwanyaka udlule besivele isikhala isililo esifanayo sokuthi udablishile umanyolo ongakenzeki into kwase-Ukraine. U-US ke manje ba ne-Ukraine ikuliwa kwe-Russia na-Ukraine. U-US asazi uzogcina ufike kuliphi izinga ngoba last year only udablishile. Unyuka udizili, unyuka yonke into manje asazi uzogcina kufike kuphi endabeni yawo manyolo. Yize kujatshulelwa lokhu, izinhlangano ezigqugquzela ezempilo kazeneme njengoba ke zithi ushukela unomthelela ekutheni abantu babe nezifo ezahlukahlukene nezingagwebeka ke uma kuncishiswa indlela odliwa ngayo. Khona manjalo uMadlala uphawula ngodaba lokunyuka kamanyolo nokuyisikhuthazi esisetshenziswa kakhulu kulemboni nonyuke ngenxa ke yokwenzeka e-Ukraine. Bekuzolimaza i-spirit of the master plan. So njengamanje sinethemba ukuthi master plan zoqhubeka ngoba already abalimi sebeqalile ukuthola imivuzo ye-master plan. Baqala ukuhola ngoJanuary imali abebengayazi abalimi okuyi-premium price ngenxa yayo lento ye-master plan. So asifuni ukuphazamiseka kwe-master plan. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Unobhala weqembu i-Economic Freedom Fighters EFF ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo uSibusiso Mthiyane uqinisekisile ukuthi ke bamise amakhansela ayisihlanu ngaphansi komasipala abahlukene abangaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ngenxa ke kungayilandeli imiyalelo yeqembu. Emva kokhetho lohulumeni basekhaya iqembu le-EFF libonakala lenza kahle okhethweni laba nomshado neqembu le-IFP nokubonakala amakhansela eqembu le-EFF engena kwesobsekela meya kwabanye omasipala abaphethwe yiqembu le-IFP. Leli qembu seliqinisekise ukumiswa kwamakhansela amahlanu asuka ngaphansi komasipala abahlukene abangaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. Lokhu kuza ngemva komthetho owashawa ileli qembu ngaphambi kokhetho. Isinqumo ke sabe sesiphuma kwi-national kwi-CCT and War Council ukuthi amakhansela athole less than 100 amavoti ewadini azomiswa. Aqala abhalelwe incwadi all over kahle kahle khona la eKing Cetshwayo kuphela all over South Africa. eKing Cetshwayo onke lo makhansela adifayile ukuthi enzenjani uthi awuzoresign wona. So i-organization ibe isithatha i-stand sayo ngokuthi bebevele bazi nabo ukuthi umuntu less than 100 uzofanele uresign emkhandlweni. Leli qembu lithi ukumisa kwalamakhansela angeke kuliphazamise kumkhankaso walo wokuzama ukufunyelela kwisigidi samalunga alandela iqembu le-EFF. Ngeke kuphazamise cause abantu abajoyina i-EFF umuntu uyijoyinela yena ngoba ethanda i-EFF. Uma ngabe kukhona umuntu onhlantathayo ongafuni ukulalela organization, so how can you follow that person? Ngeke uzokwazi ukuba everybody uma ujoyina wena personally awujoyinele omunye umuntu, so ngeke uzoyilimaza at all. Ilokuzana abantu bayafika abajoyina siyahamba sema-groundini abantu bajoyina without any problem, so ngeke uzolimaza iqembu ngalokho. Lamakhansela kulendele ukuthi avele ngaphambi kwekomiti eliqondisa isigwegwe maduzane. Kanti uma elahlwa yicala kuzophoqeleka ukuthi i-EFF ifake amakhansela amasha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo empangeni. Bukeleke ke sithi shelele ezitolo sizobuya nazo indaba.
Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV asikhumbuze lezo ehamba phambili. eTheku ihluba udlubu ekhasini. Uyazwela Umkhizo Ejazini Kubashayeli. Kanti isafta isamukele esikashukela. Loke ongomunye wabasunguli besikhungo eselapha izifo ngamakhambi ahlukene, i-Institute of Wellness uJason Williams uthi ke nakuba engawagxeka amakhambi asentshonalanga kepha abantu basengaphila ngokusebenzisa awemvelo nalawo ke angathakiwe ngokwasentshonalanga. Usho lokhu ke ngesikhathi lesi sikhungo sinesithangami sokucobelela umphakathi ngokubaluleka kokuzinakekela ngokwezempilo kenhloso ke ukunqanda ukuhlaselwa izifo. Ukuqinisekisa ukudla ngendlela, ukuqapha ngelokhozi imikhiqizo esiyisebenzisa emakhaya kanye nokuqhamuka namasu angasiza ukugwema izifo ezahlukahlukene yizona zinto ebezidingidwa ezicawini sokucobelelana ngolwazi ebesihlelwe isikhungo ikwamqemane Institute of Wellness. Omunye wabasunguli balesi sikhungo uDr Jason Williams uthi ke lesi sikhungo siqhubuzela kakhulu ukuvikela kanye nokulapha izifo ezahlukahlukene kusetshenziswa amakhambi emvelo engathakiwe ngokwasentshonalanga. We want to bring people back to their original state of health. We know that Western way and lifestyle has come along and has taken away a lot of the indigenous knowledge in regards to what people used to know. Now young kids don't know what to eat or what to drink and how to do things. We want to bring that back, the original way, how we as native people of Africa used to look after ourselves. To eat 4 carrots or 5 or 6 is a burden. I mean, have you ever eaten 4, 5, 6 carrots? No. But if I was to juice it in 200 ml, how much time have you drink 200 ml to 250? Are you with me? So when you juice it, it's much easier to consume all that energy from 4 or 5 carrots just in one juice. And you're getting all of the beta carotene and all the benefits, that you would normally deprive yourself of if you was to chew it. And the juicing absorbs really fast into your system. Muva nje uma ke kukhulunywa ngezempilo kugxilwa kakhulu egciwaneni ukhuvethe kepha ke ziningi izifo eziyingozi nezilokhu ke iqhubeke njalo ukuhlasela imiphakathi yakuleli. Udokotela Zikhona Tembe uthi ke iningi labantu kalinaki indlela ke eliphila ngayo nokugcina sekholela ekutheni bahlaselwe izifo ezifana namathambo, i-stroke, izinso kanye ke nezinye. I-problem iqala ekuthenini ukuthi siziphethe kanjani. What are we eating? Are we exercising? Those are the lifestyle diseases that are actually modifiable. Mangithi modifiable ukuthi leso sifo besingeke sifike ukuba umuntu ebephila ngendlela adalelwe ngayo ukuthi asizane nomzimba wakhe. So ngingasho ukuthi BP abangekho controlled umuntu uthola ukuthi usedla inqwaba yamaphilisi kodwa still unayo leyo nkinga. Inkinga zezinto siyazithola kakhulu la different cancers we treat them kule center yethu without into enjengo chemo or radiation. But angisho ukuthi ku wrong, ngisho ukuthi eyethu approach iyehluke. We try to eliminate iculture ukuthi fana ugunye iphilisi because ungaligwinya iphilisi kodwa ihealth yakho mayingalungile alisizi ngalutho. It does more harm than it actually benefits you. So sisebenza kanjalo kule ndawo where si treata umuntu from all aspects of ubuyena. Emotionally, physically, spiritually, the whole being is attended to in natural ways possible. Uvusi Ndlovu obengo umunye wezethameli uthi ke kuncane kakhulu okusenziwe uhulumeni kanye nezindawo ezimele ukusabalaliswa ulwazi olufuze lolu ezinaweni zasemakhaya nokuyibona abantu abalidinga kakhulu ulwazi olufuze lolu. Izifo eziningi zisondela as iminyaka ihamba yokuphila. Umzimba nawo ama-organs awo eqala ukuthi angasasebenzi ngalendlela esebenza ngayo semncane. So kubalekile ukuthi ungalindi uzugule because izifo eziningi o-cancer, o-diabetes, high blood pressure ziyavikeleka uma usheshe wasukuma zingaze ziqale. Bangisize kakhulu nge-detox nokudila nama-toxins emzimbeni noku-addressa in a different way izifo ebezingahle zinginyonyobele as time goes on because bona badila ne-root cause yezifo
abadili kakhulu nama-symptoms. So bayazama kakhulu ukuthi impilo yakho babuyisele umzimba wakho kwindlela okufanele ngabe ufunctiona ngayo vele in any case. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Kuphazamiseke ukuvula kwesikole uMthwalume High ngenkathi ke umphakathi ongeneme uvuka entathokusa wayovala ke isango lesikole befuna ke umhlangano nothishanhloko walesi sikole. Uzenzizuke uthi ke sebezame kaningi ukuhlangana nothishanhloko ukuxazululeka ke izinkinga kodwa ke imizamo yabo ayiphumelelanga kunalokho ke izinkinga ziyaqhubeka. Ukusho lokhu ke ekhuluma neziko labezindaba kwaQoloqolo eMthwalume uGwini oluseningizimu nelikamthaniya. Umphakathi waQoloqolo oGwini oluseningizimu uvale isikole iMthwalume High School ushaya phansi ngonyawo uthi akukho bafundi abazongena kulesikhungo bengawutholanga umhlangano nothishanhloko. Into edala ukuthi size sifike la ukuthi uthisha omkhulu sesimcele kaningi ukuthi sicela ukuhlala naye phansi silungisa amaphutha esiwabonayo ngaphakathi lokho athe noma isesibhalele incwadi ukuthi asifike la esikoleni wajike wasibalekela uthisha omkhulu wangafuna ukukhuluma nathi. Enkulu kakhulu nje izingane zethu zala eMthwalume zala kaQoloqolo azithathwa njengeingane zakwezinye indawo nangezinye ingane ezimabhoda ezilangaphakathi kulula nje ukuthi ezendawo zivele sicoshwe kalula abazali bengazisiwa umzali abone ngengane isibuyele emakhaya. Kanti okhulumela umnyango uSihle Mlotshwa usigxekile lesenzo sabazali wanxusa abazali ukuba balandele imigudu efanele uma kunezinkinga beumnyango wezemfundo bacele umbiko ogcwele kwisifunda sogu ngalolu daba. Abafundi abangafunanga ukuvela kumabonakude bakhale ngokuphazamiseka kwezifundo zabo ngalolu daba. Sibe sibi kakhulu isimo because sikwazanga ukufunda. Njengoba kade sivalelekile kune striker nje abantu beshisa befuna ukuvula la beshisa ikole so isimo sange sibe right. La esikoleni sifika ngo6 o'clock sifike sangena ngaphakathi sahlala emaklasini sisitshela ukuthi sizofika izingane masimile la ngezwe unganami ngitshela ukuthi la ngaphandle kwenzeka shiswa amathayi masiza kubheka ke siyabheka sisodwa la esikoleni izingane ezinye ezila ngaphandle. Ezindabeni ze-1KZNTV kube uNkosikhona Shezi oGwini kwaQoloqolo. Usekela thishanhloko wesikole samabanga aphezulu impangeni high enyakatho nesifundazwe uMartinus Feldfeld uthi ke bayaziqhenya ngabafundi abenza imidlalo yahlukene kulesi sikole abazoyeka ukomela lesi sikole kanye nelakuleli ezweni lase-Ireland. Phakathi ke kwalamaqembu akhethiwe kubalwa ke ele hockey, ibhola lomnqakiswano netball kanye nebhola lombhoxo irugby. Uthi ke unethemba lokuthi ke bazokwenza ezibukwayo njengoba beyenza nangesikhathi bemeleke isikole emidlalweni yesifundazwe. Usekela thishanhloko wesikole samabanga aphezulu empangeni high uthi bayaziqhenya kakhulu ngeqeqebana labafundi abakhethiwe ukuthi bayomela isikole kwimidlalo eyahlukene eIreland. Uthi unethemba lokuthi bonke abafundi abakhethiwe bazokwenza ezibukwayo emidlalweni yabo. That of the 119, learners were selected on various teams for rugby, netball and hockey that will go to Ireland and New Zealand for a tour. As a school, we are very proud of the learners. We must congratulate all the learners. They behaved them exceptionally well. We only have compliments about their behavior and they thoroughly enjoyed it. And I think also it's they were giving this exposure, so hopefully they will be better players at the end of the day. Ubese bonga umnyango wezemfundo isigungu esilawula isikole ngokubavumela ukuthi baqhubeke nokuyomela isikole phesheya kwezilwandle. Kanti ubese veza ukuthi ingqinamba babhekene nayo njengamanje eyokuthi abantwana bazozikhokhela imali yalolu hambo engango 39,000 umfundi ngamunye. Ubese enxusa umsamari olungile ukuba ngenelele kulolu daba. Thanks to the education department who allowed us to this interprovincial tour. Very grateful for the department and our SGB who allowed us to go on this tour. Selected for this tour to Ireland. Unfortunately, they have to pay for their own trip. It's going to cost each child about 39,000 rand. So if there's people in the public or companies that want to make a donation, you can just contact the school and the kids will be very grateful.
Abadlali behockey nabo abakhethiwe kulolu hambo baphawule ngokujabula kwabo ukukhethwa. Bathi lolu hambo luyingqophamlando kubona. I feel very proud. I feel very proud to go represent not only my family and my school, but also my province and the whole South Africa as a whole. The team yethu is a very hard-working team. Nanokuthi we're very proud ukuthi siye saselectwa ukuthi sikwazi se-Cape Town sibe nama-opportunities for ukuthi siye Ireland because akujwayelekile ukuthi yabona iy'kole zala KZN zikwazi ukuthola ama-opportunities ukuthi sikwazi ukuya overseas. So abanga ukuthi into enkulu lena kithi sonke nabantu basethimini. I think Sophia senza kahle laphana sizobonisa ukuthi we people from South Africa and we're proud to be there. Labafundi kulindeleke balifulathelela kuleli mhlalulunye kumfumfu. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisempangeni. Asiphinde sithi shelele eyitolo sizobuya futhi nazindaba. Asiphinde sikwamkeleke usabukele zona indaba zo1KZNTV sikhumbuze lezo ethe zahamba phambili. Etheku ihluba udlubu ekhasini. Uyazwela Umkhizo Ejazini Kubashayeli. Kanti isafta isamukele esikashukela. Asibhekeke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.70 maqhathaniswa nedola lasemelika libe u19.20 maqhathaniswa nopound waseBritain libe u16 maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libe 1918.47 cent ounce kuthi oil ongahluzwe wona ube $106.64 umphongolo. Asibhekeke engosini yezemidlalo. Kuphelile ke ukuqagula ngamaqembu akuleli agijima kumqhudelano yeCAF okuyiMamelodi Sundowns kanye neOrlando Pirates. iDowns edlala kuCAF Champions League iqhathoke nePetro de Luanda yase-Angola kowandulela ke owamanqamo. Kanti ke ngakolunye uhlangothi iBucks yona egijima kumqhudelano weCAF Confederations Cup iqhathoke neqembu laseTanzania iSimba FC. Wonke ke amathemba eNingizimu Afrika alele kulamaqembu. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke sibeka la bese kuphathele zona osuku namhlanje mina nawe asihlangane ngesikhathi esilandelayo sisale kahle emakhaya.